La ngeke ngihambe kakhulu. Ngeke ngihambe kahle kakhulu kuthi ngingakhuluma lokuningi ngiphakamela kubona. Amen. Awu, ngiyabonga kakhulu bantu bami, umsebenzi eseniwenzile kuba natani ngale ndlela leningatane ngayo. Amen. Ngoba ngingathi ukuthi akanatani vele senahlala ngulo nalo nkukhu nalo nalo nkukhu, kodwa nitamile naqhamuka nahlangana nakuvusekelana naphila nonke. Amen. Kuloko bantu bami, nami ngeke ngihambe kahle kahle kathi umtimba awusawuvumi kahle umtimbini, uthi kancane kancane ngithi ngihamba bese ngingenela siyethu sesiyangena sesiyangibamba, kodwa ngiyacela Nkosi kuyokulunguvile namhla kungathi kusha kuyafika kanti kudala. Hlalani emthandazweni ningesuki bandla bami. Amen. Ngiyanibonga nonke nonke nina nikhona, lokho ngiyanibonga. uNkulunkulu wami sithi anikhulise nikhule nimemetele Jesu. Jesu akaguquki, kumile kuze kube phakade. Hayi ndoda nje umile Jesu akaguquki. Mani ke mntanami ususalutho hlale noma uqhamukani noma uqhamukani, umile akaguquki, akakahambi nesihlobo uhleli kuwe siphelane. Ngakho-ke hlala hlala kuwe kuloko bantu abaningi ngihambe kahle kahle. Ngiyacela ukuthi nibambe, thatha mphathi. Siyabonga kakhulu.